bahamba ngemoto. Baba mphela. Maye ufuna ijump ize kuwena. Ngiyesaba musi. Nami ngiyesaba ukuthi nje ngiyesaba. Uyayisaba? Ngiyesaba. Usaba? Aseteksini ube la ngihlala phambili ngiyesaba. Hey wena na. Usaba imoto. Ngiyesaba nje. Kodwa ufuna ukuthengelwa imoto. Yes. Baqinisile ukuthi amantombazana awazasafunana. Nami ngiyabona le. Nayenzeka manje. Yazi intombazane iconfuse uyibuka kasho. Nje. Iqambela mama. Yeah, straight. Ayezothamanga lento engishoyo. Hayi into esishilo thina. Sithi nje namanga. Hayi sonke. Ayikho intombazana ngenama. Ayikhona. Uba You. owe. Yazi ezinye izinto ziyachazwa namfowethu 2 minutes sigijima ko lesbiyane. Hayi sothini manje. Sofuna ukuthini kahle. 2 minutes singama lesbian 2 minutes acha sesi straight. Yabona uyazi siqonda ukuthini. Bathanda izinto kakhulu labantu. Bathanda izinto kakhulu. Azamele sibina sihlangani namanga namntombazane. Uyazi ukuthi kunentombazane mina kufana nalento ukuthi umuntu azothi ngebisexual. Ubisexual ukunqokani? Ngoba wathi nca. Uthi ngoba hey. Ubisexual na? Yeah. Wait wena futhi ubisexual. Mawuzofika intombazane ngishela mangizwe ngichaza. No so. Okay sure. Okay kwenzeka kanjani ubhanqe intombazane nomtshito? Kahle. Niyabona nina kahlahle yini? Yabo mina yabo umuntu intombazane esukujola nentombazane ikwazi ukujola nomunye umfana. Nje weniphethe ukuphapha. Ukuphapha. Awukuphapha. Baya Niyaqina. Angeke yazi kwenzeka kanjani ukuthi thina singamajida singabe bisexual? Yeah man. Thina sikwazi ukuthandana umuntu methana nentombazane uzothandana nentombazane. Uma ukuthi futhi ugay uzothandana namajida. Ngeke uzumuzwe ukuthi hayi cha ngiyathandana namantombazane. Anifani phela bakhona laba kanjalo bakhona. Ngiyoba babona wena. Obala. Ayithi ngiyazitshela mina ngabantu besilisa. Hayi. Lento uthi ngijela nomunye umjitha. Inkinga yenu ukuthi vela nifuna ukuvuma ukuthi niyaphapha. Asiphaphi hawo. Nenzani? Impilo sithathe sibeke lapho. Yini ekwazi ukuthi udecide ukujola nentombazane? Uphapha. Kuya ngemizwa yakho. Imizwa yani? Usukele nje uvuka ekseni. Awusitsheli phela yiye efika ehlelo yazi uNkulunkulu akakunikeza imizwa emibili. Ngeke akakunikeza imizwa emibili. Phela khona nokunye ukuthi mozojwayela intombazane khona into sikuyinqanda. Yini le? Abantu besilisa hawo. Ubanqanda ukuthi benzeni? Like ngizothini? Athi ngikhulume ngami ke into engenza ujwayela nentombazane nami. Abantu besilisa bathanda ucansi. Noma ungasafuni umuntu like uzochizela. Awumuphi ngani? Mase umtshela ukuthi akahambe ufuna omunye umuntu ngaphandle. Uyachizela ukutshela ukuthi ufuna wena. Yabona ke iqala lapho hamba ufuna omunye umuntu ngaphandle ngizohamba ngemthoni. Athola ukuthi ngimtholile umuntu ngaphandle. Ukwenziswa yini into ukuthi kwasha kwacima uvutha amaranga mangifuna ukuya kholoza. Into yenza ukuthi okay. Singikhuluma esidlami khona ngikupha kona. Why ungaboni ukuthi khona ukutholayo? Yini akutholayo? Yini? Bambuza khona akutholayo nje. Kusho wena nje. Kodwa nakhona lokho akutholayo. Sometimes ukuthola sekumoshakele. Ngoba uhamba nezinkulumo. Yini? Yazi ukuthi nakhona futhi mangabe kuthola usayathola ngoba sowumfuna umenzele ifavor. Futhi ayikho mnandi into ozoyithola basasijabulisa siyithunga lokho ngiyamjabulisa khona ngimphaka kona naye khona ngipha yini wena ufuna ukungijabulisa ngoba nakho sekuthanda wena noma sekufuna ukujabula wena noma sekuthanda mina angithi ngicela ngikubuze yini la itholayo yini la itholayo umile umbuzo bamuthi khona kutholayo nje wena kuphela utholani asifune incazelo Ayisikhuluma into kanje. Kodwa yena yakho ngathi ayikhofe yona yakho Bro yini la itholayo? Khona kutholayo.
Yini? Ama gift present. Yeah. Ayikho into engenalo igama la. Yabona nje le. Ukuthi igama lakho Yabona lo. ngithani mazophuma emlomeni wami. Ikepisi leli. Ngeke ngizuzungizwe ngithi into yokuthwala noma ngithi into yokufihla ikhanda. Ikepisi nje straight. Makya. Yini la ithola asitshele nathi sitshela abangazi. Hayibo. Niyakwazi ukuthi nifuna ukuza kimi. Asikwazi No. ucansi. Besides no ngeke thina singene engqondweni yakho sekufunda ingqondo sithi oh hayi cha umthengela ikhavela. Yini ayitholayo uthola ini Nakho ngiyabuza ama gift. Ucansi. Umbambisa isinga. Mbambisa isinga. Mbambisa ibele. Ngizothini? Nakho lokho part of lento ayitholayo. yini Uyazi ukuthi Okay, asingisho ngesizulu. Uyamsomisa? Isingisi. Aye angeke. okay isho ngesiZulu usizwe. Okay, ikhanda ke. Ikhanda lenzeni? Ikhanda. Wami unquma abantu amakhanda. Mana oh. Mana mamana man. Awuphinde futhi? Ikhanda. ikhanda Umuphi ikhanda? Yeah. umuphi ikhanda kanjani mina ngibuze ngathi uyamsomisa wathi cha yini ke la itholayo Mina ngilahlekile yasa. kanti yini le ayithola Ikhanda mina hayi Ngabe yini Wena umuphi ikhanda noma yena? Upha wena ikhanda. Staphan. kanjani Kahle. sichazele thina sichazele bafowethu Ngilost ke. akasichazele Okay, ke it's your like. Okay sharp so ibenge lokhuzane like iyenza ke mhlambe umzekelo phela. umsekele uke. Okay, mina into engimenzayo ngithi angithandi. Okay. I-BJ ke. Mana khetha yini manje BJ ukhosana ngilahlekile mina. yazini Wayifala kathi hayi ungayeki. Kumnandi. uPlumas benojamludi behlangene How? Plumas jamludi Wayifala. Sekusele mina ke ma. yini BJ baba Hayi, why kumele ngisho igama laphelele? Uyayazi le ngoma kaMthandeni? Ethini? Khona ingoma kaMthandeni kodwa ke phela. Ngoba phela sekumele ke sisho. Ingoma uyayazi la ingoma kaMthandeni ethi blow job. Hayi wena ngizokushaya. Okay. Ngizokujobha njalo. Hayi wena. so mana Yazi Oh, okay. now back to the statement engayisho yini mina wena wachichi umuze ethi mina ngingamahloni ngidlala ngosimthu kanti hawu yabona amachichi mfowethu Awusimthwa ngeke. Ayanyenzi into. odlala ngani ngosimwani ngoba ufuni ngakho hawu Angifuni ngakho konke angabi. Shame. yazi into esuke yenzeke yini kunalo mfethu athandana naye yena lo lo amncishayo lo mne uBJ kuphela futhi naye nesiqiniseko ukuthi akuyena ngathi uthandana na straight lo kuthi uthandana naye akatholi lutho nandaba Nkosana ngazamvela ngamzwela ubafu. Hayibo. Lapha khona. akatholi lutho No, akekho ubafo total, akekho ubafo. Khona intombazane kuphela. manje uBJ ungena kontombazana Benyenza. uyayizwa yekhanda Okay, bekumngani wami. yeah Hawu mngane sakubongela mzana. Sakubongela mzana. uzithi hala hey abangani baletha Mngani la phandle. Awungeke. Umngani wami. Hawu mngani. Hayibo. Sabafuna abangani bafana. Awubenzeni manje? ayikwazi kuba ivice versa ngokuthi le ntombazana lalela umngani ushaya eceleni ne shuthi umngani uthola ikhanda kuphela kuyofika lo mngane ke lo
lo angeke asashaya eceleni uyoshaya nje athole konke ungana 2 weeks Angeke phela hawu. Kumele umbheke umuntu ukuthi uze ngani kuwe. Manje mawuzovele phela akuyibuye ngento ukuthi umngane uyangichaza nami manje usuyamnikeza. Nakhona uqale esalwa for lento leyo. nilwanelani nabangani mana nilwanelani man yazi lento le ibuyela kulento ya last episode 1 yebo nilwanelani ngabangani No, uthi phela mina angifuna ajoyine intombazane yabo. ha Bengingafuni ahambe ne-girlfriend yakhe. okay ha mana mama yena man hawu uyachaza ngithi hawu Angifuni like yabo. Manje kuyaqala lapho ke. alright Icela into ukuthi bekumuntu othanda ukungikhipha ke nani. Siphuma ngebirthday yakhe yangikhipha. Ngebirthday yami yabo. Angihleli nje ngibhorekile endlini. Siyaphuma. Kala lapho ke ukuthi mesiqabuzane nani angiqabuli nani. Kala lapho ke wathi ngimvakashele ngiyamvakashela. Kala lapho inkinga. Yaqala ngesandla hayi ngimyekele ngithi hayi ngathi akugagamela. Hayi wangena ngobuso hayi. Nami ngangena ngobuso. hey Thixo nofefe smart esinje Yaqala lapho ke ya. Aqeda kanjalo. and then Mase- mama sengiqedile umngani ke nabhekana kanjani wabanjani ke nihlala ukubonda khona noma No. qoka sambe dali hayi bo sekwenze kanti kuse fashion show yindana abantu indaba ngisho njalo manifuna sambe nami kodwa abafiki nani yakhahle awujani kahle imana ke yayi kwamgo ngale kuba obafu yazi manje ube umngane isikhathi singakanani for how long were you guys okay friends before ukuthi azafike phela lapha esigabeni bafethu isikhathi singakanani mabasa khona abangani manje ngicela ning-DM number soyishiya soyishiya khona lapho bafowethu mabasakhona abangani manje bayadingeka abangani abaqotho yibona abaqotha bangani oloyali nje ngothembeka hayi sothembekile siyabona izandla okay uqinisile ubethu uthembeka hawu sesilavu yeah wena sachaza phela umngani how long bekunabangani Atimkwani ya. abantu labo ba 3 years back bona next ba ngibona benjani ba ngoba bona benjani ebanganini bonabo bekumngane wesingakhe yena kubo bonke Hayi ya. bomngane 3 boqala ebanganini Ya bengiqala bangani. ukhona umuntu umngane futhi noma ugcina kanje ebangani Ngicine ngayo. into lisihle futhi Ya ha hele nkabi nenhlanhla uqala unyaka kahle ubuthi hey usebonile ukuthi kuningi okuhle kumzelayo so manje kwenzakalani ke manje ukuthi ngicine senihlukana yini kwenzakalani Sofuna ucansi. wamupha ngithi Hayi. so manje wayevele wabhetha bayelahle ekugcineni Tshela ngathi ngamanike sihlukana. Phela uba umngane sesabingelelana esitrateni. mana ke sisheshe sahlukana angithi phela benisenza ngithi ikhanda to khanda mina understand nenzeka yiwani phela naqeda nje kanjalo ngoba hawu dani nje umngane nje hawu Asenzanga yowani. okay mhlawumbe Birthday yami nangebirthday yakhe. hi naqala phana ama birthday gift okay hey well imnandi birthday imnandi birthday oh waqala ngeyakhe impilo waqala ngeyakho noma niqale before Birthday yami naqala lesokuzayina. naqala la Naqala ngeyakho. yakho okay wow then futhi after kweyakho nahlala and then kweze yakhe noma naqhubeka before kuze yakhe Besiqhubeka hawo. okay Simele. theli kuze kufike ibirthday yakhe Ya. yakhe nini birthday emuzwa Nge-6 February. emuzwa yakhe kushuthi phela nango Valentine yaphinda the same yakhe ngifuna ukuze kabafu I think April
Okay, lo match angazi. lalela into ayishilo saqhubeka silindeni Bafo ngizwile le akusukuthi igift kuphela ne-birthday Yeah. ibonus njalo leyo. yeah hayi mngani wamfana mune enhlahla hayi bhuti lapho wathola khona umngani all right yo ngoba yawu Thixo yay omnika awu ngave so okay sengibuza ne kuyenze ukuthi nifikile kulawo makhanda khona la wenu la kube khona ungahoxisa yabo leyo nto mfowethu kube ngazali ngathi angaya full force Yeah, every time masenza le. Bekuba khona isikhathi sokuthi hayi ngimbona ngathi akasakhona ukuyiba. bese kwenzakalani Ayisondeze phela bese ngiyamjiftisa. usho uthi azange lahlele nje Angeke la. agcine ngekhanda phela ngoba phela ngithi indaba iphelele ekhandini Phela besijabula sibuye. sayokuthola abangana baro So kahle ubafo singiyamzwela ke manje ngoba ubafo hawo yena beka phambili ngemizwa mfowethu and then kodwa manje nabongekho phambili bo uhamba uphinde ubuye futhi ukhumbule ukuthi inqondo hey mana phela phela wena ingane zagogo kodwa bafo ngiyakuzwela ingane zogogo zikayi siyakujabulela siphinde sikuzwele azikahle wengane ekhulu nogogo ethi ugogo ungavumi umfana adlale la hayi late abangani egange becabanga amagama agogo ayihlehla uzothini hayi esacabanga salapho cabanga ugogo ayihlehla ba yeah so manje Stone ukwasiphuza zona awukwazi nje wasiphuza nje Stone Luthini? Ngisiphuza mangigula kuphela. cha sengisho ayitholi akulost ayitholi Angazi. uyasibukela nje sidlala chiza nje Oh, Siyaqhubeka. sabe ukuthi. Oh, luthini? hayi Wasikunyaka yona. ho mana wo yeke nesitulo khehla senzeni isitulo uhlale phansi na indawo la mana wo wegwinyi ngazabantu mana khehla imali mawo ibirthday yakho njalo le noma mhlambe ugcine for birthday yakhe Sisaqala ibhiyaro futhi kwakubhede birthday yona igift le wayithola Angithengile lapha izinto. akuthola izinto bese kwase kubona bonus le akhetha ugwinya oba uba usinethemba la ngaphakathi uthemba la bagwenyile hey waginya konke vele esilawuni simnandi senjani simnandi sebaba into engiyaziyo bathi vele siyagezana kunina Sagezana. and uyabona seziyadluwa awamningana ke namaphimbo uyabona Angeke ngize ngisingezile mina ngoba ngazibona ngona angazi. awusukume sikubona stand up to the left 360 sekubona awonda ngakhehla nawe awu Ay manje hawu. shuthi wawondile last hawu lo muntu omngaka lo muntu ongaka hayi khehla ukwazonda nomsulelo bafuna amanga Hayibo. Phela Hayi. sihlala nosiswami yabo. ubewondiswa istress ya ube stress mina ngiyamzwela manje stress so ukuthi ya ugwinye ingane zabantu
Awukuthi nkosiyami. Wayigwenya ingane zabantu. Sami sagonyeka ingane. Umfowethu ukhetha ukukhulisa into ukhulisa eswini kuphela kuhlala khona waya. Akumeli uyatshala kodwa akumeli. Imbe wembi. Umtshela ugwenya umtshela uthi ugwenya ngomphimbo wrong. Fuzabe ugwenya ngalo umunye. Hayi lapho uyatshaleka. Hey ngoba. Sabonga ntombi. Okay, waphuma lapho ne. Wayekwenzani intombi yakho? Intombi yami. Umuntu wakho. Umuntu wakho. Asenze next night. Sha, kodwa ungumngane odinga umuntu awenze next night. Intombi yami siqeda kuqala manje. Kukhona le wawuthandana naye. Eziningi ezingapheli. Mina. Wenzani? Wawela ke ngiqabula. Bani lo? Partner yakho khathana. Lo mngane wakho. Umngane. Phela wathi musuke ekhandeni wakho, umuqeda kusuka ekhandeni. Umuya kumuntu wakho wafika wangiqabula na. Umbuzi lo. Sekwenzeka kanje. Bengingajoli. Usho ukuthi wawubhizi nomngane nje phela. Nomngane oright yo. Mina ngajoli nebe busy phela. Hayi. Yeah. Kufuneka bakanje emhlabeni. Kodwa nawe khehla ngithi phela nawe kufanele ubuye uhamba ubuye. Uyikhuza njengoba naye ayikhuza. Khumbula ukuthi konje lana ngibhizi nolokho nje. Angeke ngikwazi ukufika la kumele ukuthi ngifike khona. Yabo. Kungabu uwena kuphela uzoba nenhliziyo ephukile. Because izophuka inhliziyo yakho khehla mayiqala ethi yayi. Yabo. Hamba nawe ubuye nganene. Yeah. Yabo. Khona nizolasta because yabona ubafo ngabe wahamba wabuya. Wakwazi Wahamba uzibamba naye. Ngabe usasekhona noma? Uyayibona le. wayimoshela yena. Nathi nje masingamajida sikadingeka ukuthi sihamba siyibambe. Yeah. Yeah. Maye perform uphucu. Kusho kanjalo ngezinto. Uzolenzani ucu? Phela thandana. Hayi phela bese bathandana bra wami. Hayi. Kusho bani? Mngane ngani? Umthetho waseSouth Africa uthi muhleli nomuntu esifazane for more than 10 months endlini eyodwa, so you guys are now recorded for as husband and wife, right? Senishadile. Bese kuba umthetho obekwe thina ke kuyiKasi podcast. Yeah. Uthi umthetho weKasi podcast. Nagwinya ingane. Naphana amakhanda. For amalanga and not amalanga for hey isikhathi khona nje leso sikhathi. Birthday Valentino la badlula vele siphana amakhanda. Na exchange because khona into eni exchange. So uma kunjalo niyathandana bafowethu. Ukuthi nje anifune ukuvuma, anizange ngifune uyibeke ngegama oba nina nenza izinto zabantu abathandana. Keep igama. Right umngane kamngane. Umngane kamngane. Umngane kamngane. Yakhala. Ayibasaba bagani. Nasi isithembiso. Isithembiso. Ubalo isithembiso. Angiyangizwa nawe ngiyasho. Ayibasaba bangani. Hayi. Koqeda kudala futhi. Basabe abangani. Springbok. Mina ngishaya. Springbok uzositshela ngayo lento leyo kunjalo. Okay. So Dumbo, it was very lovely to have you. Is and you share imanga kitty Keep on being the friend you are. You're a very nice friend. Kuhle lokho kwenzile. Kuhle. Yeah. Inhlanxumento yenziwe. Keep it up. Keep it up. Yabo umuqeda lapha. Ngagcina ngumuphi sim card 1. Mshana nge2. Uthi sim card 2, 1 and 1, 1 and 2 nika zona zonke MTN.com. Hayi. Yeah. Muphi nama 3 minutes phezulu lokho. 3 minutes. Umnike zona zonke. Uzokuthanda waya. Kodwa egcineni uwenze kahle uthi yabona ukwazi ukuthi uyibambe. Hayi awenza ngakahle. Cha. Hayi kwenzeka. Hayi kimbe angingayibanga. Angithi phela kuyijabulisa Umngane ngane ijabulisa. Kodwa emajideni nanifundani bafethu ukuthi ayadlala manje babhizi ngane hambani nibuyeni nganene
andevele sokuvumela inhliziyo so yeah cause umfethu mina ngiyakuvuma lapho khona pra wami for ukulalela again makathi no cause after that if you went beyond it was going to be regarded as rape. Yeah, izwa leyo nto leyo. So umsebenzi omuhle futhi owenzile ukuthi ungaforti yize kunzima ngoba mina njengomjitha ngiyazi kunjani kunzima ukushaya isandla kunzima kuhle athi ngizile unyaka wonke bafethu sengiyivala ke kwiKasi podcast obvious you know ne this is your boy Skin Nqamla Mazivela behlinza hlebe zokhalanda sineka uNtombi Mthanda zonke zimcela ukhisi nakhiya kuthiwa bahlinze short lana ngiphethe uThembeka wari PP wari PJ Thembeka wamakhanda uthembekile uThembeka bafowethu khanda to khanda head to head hey yeah then obvious ngalena bafowethu lashunga yashunga ndozo keep it up subscribe like comment and share podcast ayatholakala namanamba ethu namanamba comment lapho moya uzwadinga